akhulume uJesu asesiqongaleni. Amen. Amen. Sikhumbula into esenzelwe. Hallelujah. Amen. Ukungamandla ekhona. Okuyizindlu zekhona ukwenzela uJesu. So mina umsebenzi wami ufuna ukuhlanganisa namuhla lesikhashana esingasemzuzu embalwa. Kunamazwi aphunywe omnye wesibane. Ngabe namazwi ayi-7 uJesu lapho khona athi ngomini. Amen. Ngifuna ukuthi sesiyogoduka sivulela amavesi amabili. uMatthew 26 verse 29. uJohn athi umvangeli verse 28. Ngicela nje bazali ngifundela amavesi. Matthew 26 verse 29. Kepha ngithi kini kusukela manje angisayi kuphuza kulesi sithelo somvini kuze kufike lolo suku engiyakusiphuza ngalo nani sisisha embusweni kaBaba. Kepha ngithi kini kusukela manje angisayi kuphuza kulesi sithelo somvini kuze kufike lelo suku engiyakusiphuza ngalo nani sisisha embusweni kaBaba. Baba selamungelizi lakho sibusisele. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe. Bambele lowo musho. Yes. Ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Asibusisele bazali lo eyinake lokubulisa. Bulise abengkhona ke ukuthi abazishothi umuntu ebefuna ukwazi ukuthi 2 hours wakhe noma 2 minutes wakhe ukubulisa. Angibulise nceka uNkulunkulu. Sikhona izinto okuzibonile ukuthi ayifuna ukuyafana ufaka olubhantshi enkondleni. Uma uya ku-Exodus chapter 6 ufunda from verse 6 kuya 7 ukhona into eyenziwa ngalesikhathi mntakambili sePassover. uJesu bazalwane akayiqalanga iPassover iLord's Supper kule verse asifunde kulo. Wangena emcimbini wento ebeyenziwa because indaba yeLord's Supper ehambisana nePassover usukela abantwana bakaIsrael babonga ukukhululwa kwabo uNkulunkulu. It was a celebration ukuthi njengoba sigubha nje iPassover manje nabo bagubha usuku lokukhishwa thina sigubha elekho lokukhishwa ezonweni. Abantu bagubha usuku lwabo lokukhishwa eGibhithe. Amen. Chapter 6 ke bazalwane uma uya ungumthandi weBhayibheli we Exodus kwakunama declaration iPassover iLord's Supper ke bazalwane kwakudliwa kodwa la ekudleni bebalingisa uma bake bangena kuLord's Supper bebalingisa impilo yabo yaseGibhithe. Amen. Balingise ukuthi siseGibhithe bekunje kungazi ukuthi badlala istory saseGibhithe bake bangekho eGibhithe. Amen. So ngeLord's Supper ke bazalwane iLord's Supper le bathiwa makwenziwa mabenze yona mntaka makhanya yayiba nama cups awu4. Amen. Okwakufanele aphuzwe. Amen. Amen. Kwakufanele ukuthi uma kuthiwa it's a Lord's Supper akubi yona angekho lamakhapha awu4 and kulamakhapha awu4 kwaba nama declaration Exodus awusuka ngoba inamandla into ekhulunywa umuntu namhlanje kusasa nangalela la ugcina kuvele yona. Amen. Uma ungagijima uye eExodus babe bakhuluma izinto uNkulunkulu abathembise zona
nento abenzele yona. Amen. Because ku-Exodus chapter 6 kuyisithembiso sa chapter 12 ukuthi uNkulunkulu uzobakhulula. Amen. Sanctification. uNkulunkulu uthi kubantwana baka-Israyeli lapha ku-chapter 6 uthi bebakhuluma lawo mazwi bathi uNkulunkulu uthe uzosikhipha. Amen. Basho baboshiwe kodwa bathi uNkulunkulu uthe uzosikhipha. Amen. They were declaring izithembiso zikaNkulunkulu ngoba inamandla into uNkulunkulu ayithembisa abazalwane bakwazi ukuthi bayikhiphe emlonyeni bayisho izwakala. Amen. Amen. Leka wena sovala kahle. So kuthiwa ba i-sanctification ko-recap yokuqala uma ufika uJesu asafika ke yena uJesu uzo-rewrite noma uzobeka kabusha umcimbi we-Passover. Uzowususa kulo ama-cups awu-4 awalethe esinkweni nasegazini. Amen. Kuthi icup yesibili kwakuyicup ye-deliverance. Kuthiwa icup yesithathu kwakuyicup ye-redemption. Hallelujah. Kuthi icup yesine kwakuyicup ye-praise emntakambili. Kwakuyicup ye-praise. Amen. Kwakuyicup ye-restoration. Cup yesine. Kuthiwa-ke wathi mafika uJesu kuleli tafula washifta amakhapu. Ngesikhathi aya kuMatthew ayocela uba enzelwe iLord's Supper kulela khaya washifta wathi mafika uJesu wabamba isinko etafuleni. Wathi namhla siyashintsha side amakhapu awu-4 manje. Namhla ngizomemezela ukuthi angisawadinga amakhapu awu-4. Wathi mina-ke manje namhla ngiyisinko. Wathi mina-ke ngiyisinkwa sokuphila. Wathi mawudla lesi sinko ashintsha uJesu wasibeka yena manje. Uya esiphambanweni uthi angawabala ukuthi wase uthatha icup of deliverance wathi leni igazi lakho. Amadoda kulale uvimane ngishobaye wathi leli igazi lakho. Amen. Eli new covenant elisivumelano esisha sami nami. Amen. Lo 4 cup wendlulile manje. Wasothi ke wena sija sesine cup of praise ngizohlehlisa ngikwazi ukuphuza ngami. Amen. Wathi wena sija number 4 uzohlela ngoba angikwazi ukuphuza ngingakafiki kwenye indawo. Amen. Utheke masafika esiphambanweni awufunde ngane yakho awufunde uJohane lo ufundile simuzwe ukuthi uthini ucheke unfortunately uJesu mntaka makhethe usho le statement ugijima uya kuMatthew masasesiphambanweni uthi khona icup engayishiya kubafundi bami ngomele yona. Amen. Ngoba it's a cup of praise, a cup of fulfillment awubazalwane uthi ngoba manje sengifike lapho khona sengiyisa abantu into the kingdom. Ngiyasibuza ke manje lesitsha elisihlelisile kuLord's Supper. Ngoba abantwana bakaNkulunkulu kufanele bazi ukuthi kukhona izinto uNkulunkulu abenzele ukubuke the praise. Amen. Ukuthi yenzelwe isimanga ngibonga inkosi awusho umuntu ahlabelela athi aze ngenzela because icup uJesu akasho noma sinalitolika bazalwane sithi uJesu ngoba phela vele ivesi liyatolika sithi uJesu wamele imiphefumulo but in this instance ebemele the last cup to fulfill amen izibhalo. Amen bazalwane into imali yithi ngoku manje ukuthi umuntu aphume la azi ukuthi amazulu akimi. Haleluya bazalwane athi njengoba ngihamba kuhamba amazulu kuhamba ithempeli njengoba ngihamba kuhamba umuntu othwela amazulu. Amen bazalwane bese kuvuka ingoma because ngitha izolo ipraise bazalwane ukuthi heaven is like an arena. Amen. Jesu njengoba asho le statement mntakambili egebisa ikhanda uyahamba
uya wena bafileyo u3 days ubhizi ukhuluma nemimomo. Amen. Uzotshela uAbraham uthi Abraham lokho kumlindile yimi sefikile. Uvula umnyango kaAbraham uthi phuma Abraham ngoba ngifuna sigoduke semazulwini. Ngoba manje namhla ngifikile ukuzoshifta iparadise. Ngizoyisusa phansi manje ngifuna ukukhuphuka la. Waya uno wathi no wakulandela mfowethu. Siyahamba manje sokhuphuka yimi lo ebenilindi uyishiso ukuthi isitsha usiphuzile. Amen. It's heaven is like an arena. Amen. Tuwa kwathi mfana wami emva kokuvuka kwakhe kuthiwa uJesu yafika enye yathi funa ukumthinta wathi ungamthinti ngoba ngisaya kubaba ngingakenyuki ngoba kuthiwa ngaleso sikhathi ebephethe his blood ngoba kuthiwa ubona kwabantu laba kwasekwenyukele nasemazulwini. Kuthiwa in the heavenlies khona izinto ezasanyakaza ushababhala kusho iBhayibheli bathi ngenxa yezono zabantu kwasekunuka nasezulwini wona umuntu emhlabeni wayonuka emazulwini. Amen. Kuthiwa wathi uJesu ungangithinti ngoba safanele ngiyolungisa izinto emazulwini with my own blood. Amen bazalwane. Ngoba ebayimbuzi bazalwane liphelela la. Kodwa elikaJesu lona lakwazi ukuyolungisa imicimbi. Uthi obhalayo kuRevelation uthi uJohn uthi wakhali uJohn. Ngoba ingonyama yomndeni kaJuda inqobile. Kusho ngoba iwundu liyangena liphethe igazi lasemazulwini. Ukuzolungisa imicimbi yesono. Amen bazalwane. Into engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje ukuthi bazona senyukele phezulu. Asiwathatha amahaphe ethu. Asihlabelele ingoma. Amen bazalwane basenyandezulu. Akasidanse ngendlela yasemazulwini kuziwe. Amen. Ukhona ipraise uNkulunkulu afuna ukuyilunguzisa before abuye. I once read a book about the instruments ezulwini ukuthi yenzani. Yantshontshwa elinye ikholo. Ngoba phela amakholo ungakwazi amakholo ezinye izilwane. Amen. Wamangala ulahle izitshe enkonzweni yamakholo. Thwa noma kubhekwa kitchen oyibheka umese wakho ucabanga ukuthi ubhalelwane. Ukuzovela uduke emakholweni. Besizopheka sonke kodwa umese wama usabona. Emakholweni. Amen. Khona nezinto eziningi. Makhola nendini ngasukela asiphumeni lapho makhola asibone ekhaya singakhi lapho suduka duke lezi abazali baduka iBhayibheli duke enkonzweni bekukhonza amakhono vele du ulahlakele ifoni yakho abantu kufanele bakubuyisele duke behleli ngamakhono uthi abantu kanti behleli nobani dukelwa yinto phakathi kwabantu. Amen. Kodwa kusimona la wasenyandezulu awalela ngivela khona. God have mercy. Amen. In that book bazalwane yayintshela ukuthi kwenzekalani when you play a singer uNkulunkulu in the heaven. Yes. Ukhala iviolin kwenzakalani in the heaven. Hey, ngiyafisa ukupasa sonto lenjalo before I die. When you hear an orchestra, itimoni likhishwa nawo madoda niyazi niyathanda ukuwakhuza. Phumani kuye. I've read one thing. Amadimoni amancane wona bangumsipho. Idimoni la ngempela niyathula. Mawuhlangene nenkuzi mala bedimoni kubheka kanje. Amen. Futhi ungazi uyiphene esikhundla ungayazi ukuthi ikhona. Uzibala ngayidimoni wazi ube ne-elder nedikoni. Kanti nenkunzana ethulile.
engawubanga umsindo lokho kumele kulo msindo bamsindo ucabanga ukuthi unamandla angikhona inkundla lithuli amen uhleli nawo lenkundla ujenera kodwa uma uNkulunkulu make wabuyisa ipraise amen Ngiyakukhumbula laba bazalwane abake badumisa uNkulunkulu bashayiwe. Buyise leyo praise abazalwane bakwazi ukuthi basesimweni esingasihle kodwa bamsukisa uNkulunkulu. Amen. Usabantu abafana noJobe bathi inkosi iphila inkosi thathile. Bonke igama lenkosi. Usabantu abajalo. That praise yona inyakazisa amazulu. Akusiyona ipraise bazalwane into ipraise umthetho wayo ivela kubantu abenzelwe. Amen. Nababonayo ukuthi benzeni. Amen. Hey, amakhola akakwazi ukubona mntaka amakhetha kutenzeni. Amen. Sake saba nomcimbi lapha bomnyumuza ngazi kwakuthiwa ayikhona umamnguze lapha. Sasukwa kwakuthiwa kunomcimbi wokubonga bazobonga. Manzima uyobonga. Ngoba mama uyabona bonke kangakhulumi phela. Kwakumcimbi wokubonga. Amen. Into bazobonga into abenzelwe yona uNkulunkulu. Inamandla leyo nto yokukhumbula ukuthi wenzele. Abazali bayithatha for granted into yokuthi yenzelwe uNkulunkulu umusa. Bayithatha for granted leyo. Kwalento yokuthi uhleli makhanya usazokwazi ukuphila usuku. Abalithi ipraise ivela kumuntu ophefumulayo. Kuthiwa let everything that has breath praise. But worship. Ayivele kunoma ngawubani. Ipraise ingavela kuwonke umuntu nasemphakathini iyavela ipraise. Bahlaba abantu baze bahlabele nezinye iningi bathi banezezelele upraise. But worship. It was those who worship him. They need to worship him in spirit and in truth. Kuyahluka ke lapho ngoba umuntu wepraise, umuntu worship, umuntu uNkulunkulu makhanya for his personage. Amen. Uyangizwa la. Amen. Yithi umuntu obonga uNkulunkulu in worship, umuntu obonga uNkulunkulu in his personage. Ukuthi uNkulunkulu ungenzelanga yona. Amen. Sifuna abantu abazofika kulelo zinga. Ukuthi umphila umsebenzi noma uphanga you are God. Ukuthi kukhona ukudla noma akukho ukudla you remain God. Amen. Aba praise bagcine kwenzelweni. Mabangenzelwanga bayaduba. Because in praise ivele kwenzelweni. Ukwenzelweni. Amen. Uma ngazi ukuyibona into akwenzele yona, awunayo into ongambonga ngayo. Amen. Phuziwe ikhaba, uthe ngomile. Waphuza. Masikhuluma. Amen. Amen. Le party of praise. Le party of worship. Yona. Awu, ngisho ngisho athi angazi ukuthi abazalwane balwela babisa abazalwane bathi bayalo ana noSathane bayalo nathini athi angazi ukuthi kuyiwa la ukuthi Jesu wachela. Amen. Funa fast ukukholwa manje. Amen. Ukukholwa manje ngoba abakholwayo abasoze bajabulise. Amen. Shall live by faith. Abakholwayo bazophila ngokho. Abalungileyo bazophila ngani bazalwane. Usathane ngakusontisa nje usawusindisile. Akuthandaza simthandaza engafanele ngithandaze. Amen. Awuvulele levesi ngane ngathi ufunda kamnandi. uJohn chapter 3. Ngiyazi verse 16 bonke abazali bawazi. Cela ufunde 14 no15 abawazi 14 no15. Futhi manganikhomba la ngitawusho. Ngiwazi 14 no15. Kodwa uJohn 3 verse 16 uNkulunkulu wakhandisa kangaka. Hayi ngasilonke. Kodwa mama uthaseshele ngenzansi. Mase kuthukwa kancane ayisesiphelile. Amen. Bantu usilapha. Usi. Baba kasho baba wakhe. Wabanjwa umfana ngophakama lapha esambu. Wajuluka kwamanzi. Umfana mphethe inqaba yokulima.
banomngani wakhe baze bafuna ukumshaya umfana bangenavesi. Umfana ethi alikho izulu. Uphinde uba umzalwane ongenalo izwi. Amen. Ikhatha sezulwini nje abantu abazele uNkulunkulu baphila ngezwi. Amen bazalwane. Uma uzelwe ke wazalwa ngazulu ekuzalweni kwakho bonakala uncela iNesta. Iyathanda iNesta. Uncela ilaptopini khona into yakho. Uncela ilaptopini. Ilaptopini yakho yizwi. Amen. Because the growth yakho, spiritual growth, it depends ezwini. Uthi noma ucula noma udansa noma wenza ukwathi ukukhumbula ukuthi siyazwini. Amen. Amen bazalo. Amen. Angifundele ndoda. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe. Hayi angitsho 16 awuya ngithenga 14 ke. Awukho la 14. Njengokuba uMose ngamuzwa nje naye. Uvala ngale face. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakanyiswa. Bazalwane ngiyavala ngale face. Amen. Ngifuna ukuthi uyibambe ukuthi uJesu ngesikhathi athi ngomunye athi it is finished. Ashigama lesiGreek elithi tetelestai. Elisho ukuthi your debt has been paid in full, sealed, stamped, closed forever. Amen. You need to prophesy over yourself. Uma ungaphilile ngisho ekseni uthi ngiyaphila. Ushemini uthi ngiyaphila. Usho ntambama uthi ngiyaphila. Uphila uvuke nangamsasa uthi ngiyaphila. Angicabanga ukuthi liyophela isonto amazulu angamlalelayo. Amen. Ngoba ukhuluma ilanguage yasezulwini. Uthi na njengoba uMose uthi njengoba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa. Usho umleliswa kaJesu esiphambanweni. Amen. Ukulenga kaJesu. Uyabona uMose ufunda la. uMose bazalwane kuthiwa uNkulunkulu wakho akhipha inyoka ulalela zikhishwa uNkulunkulu mamfundisi. Inyoka. Abantu abayizilandelela ngoba hey amakhola alandelela. Akukali ngawukudelela nje lokho. Abantu babendelela. Amen. Badelela ehlanu wathi uNkulunkulu lalela ngeNkosi. Konke engizobanikezayo lokuthiwa leza inyoka zikhishwa aba uSathane. Awulaleleke kulesikhathi samanje. Abuyabhayindwa uSathane uyaboshwa. Bhayibheli umuntu wrong. uNkulunkulu uyena wasidedela. Kuthiwa zabadla zababulala. Kuthiwa kwaze wakhala uMose. Uthi uNkulunkulu wasethi lalela iNkosi. Wathi uMose hayi uNkulunkulu. Joni ngiyofika mama ngedwa phela. Wathi uNkulunkulu nolelane uMose. uMose wathi susa inyoka wathi uNkulunkulu angeke ngiyisuse. Awuyibazalwane inkinga ngeke ziphele. Amen. Ungeke into engizowenzela yona ingwane. Wena Mose yenza inyoka yethusi. Amen. Awufuna ukuvala ngale. Yenza inyoka yethusi wena Mose uyibese uyayibeka. Abadliwayo awuzowabona amakhono akela. Awusiyama uzibheke nawe khona. Abadliwayo alamakhethe. Abathi babadliwa babheke inyoka yethusi. Babheki ezibadlayo. Inkinga lapho ke makhono. Hey! Amemeza memezida ayaphenduka amakhono. Abheke inyoka edlayo. Awuzawenza ngoba umsebenzi inami hayi bheka nimpofu hayi bheka awinyoka ekhishiwe nisola hayi awumathoka abantu abayibheka le ebeliwe bazokhululwa amen amakhono lapho
nomqalisi nomfeza abhizi abhekene ney'nyoko, abhekene ne-poverty. Shaya all-night prayer uthandazela for i-poverty. Uyokasta usathane, awubhande usathane o-poverty. Kuze kusemnyama, umophile usathane. Abophe usathane we-generational issues. Athi wena udimoni likamkhulu wami nogogo lokho kukamgogo ngezwe ukuthi bayigangile. Kuse ngakusasa kungathi inkinga zibasiwe ngoba akusizi ukuziphela ezokudlala emakhaya. Kodwa ephilisayo umbheka lebekiwe. Akasibhekeli yena abazalwane ebusuku. Amen. Amen. Yabazalwa ukwehluka ungabheki ukwehluleka kwakho. Kuya amplify. Uma usibheka your weakness, uzichaza your weakness. Hey uvela ubone ukuhlala phansi. Utakwazi ukusibheka uhlale phansi ubone. Uthi imilo sekubona kangaka. Amen. Sengineminyaka ngakhona lokho ngabheka lento esangibambile. Uma wabheka lento ekubambile ekukholweni, iya amplify. Iba inkulu ibe ngapha. Amen. Ubona umsumli kube ngapha. Kodwa ababheka yena. Hawu madoda. Wathi abakhulu yena izinkinga lezi ziyashabalala. Abesibhekeni yena abazalwane. Ebusuku abesibhekeni yena. Bese we lift our praises to him. Bese sizulisa uNkulunkulu. Umzukisa ngathi uthi nako konke. Amen bazalwane. Yabona lokho khona amathule engawathandi sana. Ngiyawakhangelela manje. Angawafuni indodana zini. Angawafuni kodwa amaculo nje ngavele ngimathe umuntu uyabula. Umshiso nami ujabula ngoba khona into yokukhonza ngobusuthi. Usutha lokho sekwenza umuntu asho noma yini. Amen. Ngathi mamgcobo ngelilanga. Ngomnumbhemu izinto zimbethile. Bacula ingoma ethi nasemanzini abilayo uhlala ngedwa nginde ukuthi mathi uhlala kanjani emanzini abilayo. Phuma manje. Sangifike ayizwa ngiyithula ngilapha egqamela khona se. Ngone yabuye yamkhumbuka. UNkulunkulu wenza ngamasomo wabuyiswa mbeka. Kanti usikwamele bithulise lesisimo. Amen. Amen. Fakenge yodwa bangilelo. Ngilinde ukuthi. Akalinde ngothina mina. Amen. Awusikhiphe ekudlaleni sinamabhola. Sazi sizindlela zakho. Sazi sizindlela zakho. Singayishaya ibhayiziology sesibuya. Haleluya bazalwane. Amen. Bazalwane ngizoletha lokho ukuthi isitsha lesi sesithuzile. Amen. Ukoma kaJesu. His has been fulfilled. Impala has been fulfilled. Abazathe bakwazi ukuzingenela manje. Yiso lo police. Basana ungavumi. Thina sibadala la inkonzo ungavumi uzoba vathekwa ingane efikayo. Sibe noNkulunkulu omningi kundawo. Amen. Uzozikhabara japhambi kwakho umuntu oyibona kulokhu. Bese uba nelanguage. Yabiyoma abadala bathi bashisa kwazi sitshelayo. Kanti imfana wami yashisa. Sathi sakwazi ngiphiwe angingakagana wena ngasesemncane. Sathi sakwazi fana in fact okushamba khona akhona akashayi into angweka. Nazi ngazithanda indawo kodwa ngiyifaka. Bezalwane ambalelo ukuthi uzofa ubulawa yipoverty. Hayi bazalwane. uJesu on the cross wasikhokha sonke isikweletu. Amen. Wayikhokha. Ngingasho lezo ngathi uyabona leli umthetho ngoba abethela umthetho wesono nama cases uGalatians lapha bethela khona neziqalekiso zethu. Anti amazwe. Akufanele ubulawe into yabona abazali bakho. Amen. Amen.
kufanele ube nesifo esi-bloodline. Amen. Wena uphumile ku-bloodline yakwaNgcobo, wangena ku-bloodline yasemazulwini. Abazalwa ngembewu engabonile, eyizwi likaNkulunkulu. Wazalwa with God's sperma. Amen. The word of God. Amen. Yo. Okusho ukuthi uNkulunkulu akaguli nawe akufanele ujike. Okusho ukuthi uNkulunkulu akasweli nawe akufanele uswele. Ngena kusizi phinde uphume. Musu uhlala kusizini uzoshona. Ngoba awulazi ilungelo lakho. Yabazalwane, uyoba kumbi mawufika ezulwini ubone uNkulunkulu izinto ebekubekele zona. Nithi ke uma wehlulekile ukubona ukuthi wenzelweni ungafa noma uNkulunkulu asadilishile nama-generational issues. Enza usathana to manipulate you. Usathana akanawo amandla. Usasebenzisa same system ayisebenzisa ensimini yasekideni. Ubuza umbuzo ukuthi ushingo na. Umuntu ozophuma egiyeni wena. Angithi usathana ufana ubhoma njengebhubesi. Angithi yabona ubhoma kwebhubesi bebakushisa ukuthi ibhubesi lalithi malibhonga lifuna ukukhipha inkomo esesibayeni. Alikwazi ukungena ngaphakathi. Ngokubhonga kwalo kuphume yona. Amen. Ungaphumi ngisasabhonga. Amen. Vele ubatshela ukuthi ngicebile engaphumi. Mangina wabathi hayi awuvuswela bhonge ngepoverty ukubani angaze ngaswela. uJehova umele usuka. Angiyiswela ucabanga njalo verse 1 shedakini. Amen. Labantu bamada kuvela nje ikuzela kakhulu izolo mfowethu. Siyaxolisa ke ikhona lento ukuthi ishilo kuwe hayi mfowethu hayi uxolo la lento ebhalwe nakusasa uzuyithola. Amen. Ukuthi uJehova mntana amakhanya umalusi wakho. Amen. Uyobuyisa nasemanzini. Amen. Uyokuholela abazalwane singabantu beabundance. Uyokuholela nasemadlelweni asihlalo gadu. Amen. Awumadoda siyayazi provision kaNkulunkulu uma sesazifumana who we are in Christ. Amen. Awuthi amen man. Awuthi amen man. Awuthi amen man. Wangibuka kabi engamelana nomuntu okodwa. Asizifumaneni in Christ bazalwane. Ungazi uNkulunkulu wakho uzazi uNkulunkulu. Ngiyabonga ngomngcwabo sekwazi ushumela ngamnandi uthathatha sathethe ukuzinikela kimi athi ayibonga kahle sathi ngoba sifuna ngisigcwala kahle njengoba ngingcwaba uElina ngabe uElina umngane wakho sifuna ngingcwaba kahle ngoba uElina bathi ngoba kahle ngoba ungajolile lento ngoba ufuna umngcwabo akusiye ngwazigcwabisa. This is life. Impilo izowile. It's the life of God. Amen. Wakula bathi hey. Wakula nosisi. Wakula bathi kuwana ngathi yilonto. Bathi ungafuni. Makhanya uzovuka nokungaba. Hayi ngishilo la izolo abantu bazalwane ukufa nokungakuthathela ungaboni entertain the devil. Afuna ukutshela ukuthi ushilo na. Amen. Kuthiwa imali isithelo lesibona ukuthi ayisimanelekile. Bakhishwe nje uSathane ngento uNkulunkulu bebatshelile. Wabatshela ukuthi mabadla kulesi sithelo bazokufa. Kodwa uSathane wenza ngathi abatshelanga. Nalo nkunzana lo sisi Eva. Hayo Eva. I am sure that I give Eva lo. Lo sesi. So Eva sesizwini na usiya no Eva wamsawa.
Hawu ayithola indoda. Serious, awungene bana madoda nje. Amen. What's up? Have you just done? Amen. Okay, Makanya, God bless you. It is done. It's a tetanus line. Amen. It is done. I'm here. Wow. I'm here. Wow. I'm here. Wow. I'm here. It is all about the story. Something to say this was no Shabbat. I just think this was a Makai. I'm going to film to Shabbat. I think feel about Shabbat. I'm from Bale, but I want to so say. Amen. Mama mesa bashana mamba matene zigezi mnandi bethuka bashana baba. People man woman ismazi itshela ngento ekhulunywayo. Uma into uzoyikhuluma. Alithi usikhathi angikhuluma ngiphuma ngikhuluma ngawo. Fika ekhaya ngafika ngabatshela la kuzosindiswa kusindiswa ngishikhathi lakho. Amen. Atubona la ikhanto sindiswa kusindiswa ngishinjako. Abashana meza bazongibamba inyawo bangibamba inyawo bangithumbe ngabuthi abantu umnandi kubani bashana akwazi ihliziyo embi ilahlekisela ngezibusisi ilahlekela abantu abazoba seduze kwabo ngenxa yenhliziyo embi. Amen. Ngathi abantu kamnandi ngabona bashana umfowethu lo yangangisho ukuthi ushumela kakhulu vele ngasho kuwe ngahlala la mfowethu sengifikile ngifike noNkulunkulu omkhulu nabo bonke athi ngizelwa amazulu ngahlala la la ikhaya yonke into yakhona iyaphefumulayo iyasindiswa yebo zami bayisho emini laze la usho bayisho cishe sikhona sinomsayisi senze mvuselelo umfowethu wazela u5 days akabasindiswa wawuhlala entabeni wawuthandaza athandaziswa amazwi ke ngakhulu. Amen. Ukuthi kuzothiniswa kuzosindiswa neqadi uthi yonke into la ikhaya ithi uNkulunkulu yonke into la ikhaya ithi Jesus. I'm Shumai. Don't give me like that. It's Jesus. You know, 5 days. Amen. I shall end up it. Martin Shumai, I'm not pumping. What you was on a pumping in my day. What is what's in the what Jesus? Amen. What's in this one? What I do it? What's in this one? What I do it? A castle of force us in this. Amen. One year, I wish I prize you. Amen. Sindiswa half. Mbona usisuthi sisindiswa half. Manje nathi akahamba nakamkhulu phela futhi umuntu uyavuta. Hayi kodwa mawumfice wangizuma. Onakele imiciki. Amen. Half cool. Ngicebele ngone ngami Friday. Onke amandla kuwe. Yonke into kuwe. Ayikho umbili. Ayikho umfundisi. Onke amazulu akuwe. Amen. You can change your destiny. Mashintshe kini. Mashintshe kwakho. Awusukani mathuba. Kuthi awusiyamanje akafundile. Akugibela amazulu. Akwenzisa amazulu. Umoyingcwele makafika emntwini bazalwane akamfikisi nje amkhabarasha. Hayi ubhada nozinongo kuphela khathakhabada. Akukhathakhathwa kuphela. Kodwa uNkulunkulu mafika emntwini uyakwazi ukumnikeza nama-skills. Uthola iTestament wabehlela umoyingcwele wabanikeza nama-skills okwenza igolide. Umoyingcwele akakwehlela kwenza akunikeza into edinga ukuphakathi ungafundile. Angisebenze efemini neyakwamana lapha ePinetown. Ifunde isikole eBible College. That firm umlungu wakhona wayiphupha wanikeza uNkulunkulu. Wathi qala ifemu yakho uthi imali. Wamnikeza ama-ingredients anesupho okuthiwa imali. Kodwa uzofaka naloku. Wayiqala egarage anikezwa amazulu. Hayi, izulu liqabile. Izulu linakho konke. Aba ngathi ngithandaza nginomfundisi wenu silapha eKorinto Goja. uNkulunkulu wamtshela into eyisimanga. Wathi zikhona iy'nyawo zabangahamba. Wathi akhona amehlo abangaboni. Hayi angayovusa umntakambili ngathi nangu uNkulunkulu. Athi abangaboni ubanikeza izinamehlo. UNkulunkulu
God reservoir ebusuku ngiyadeclarisha zikhona inyawo zabangahamba akhona amehlo abangabona God reservoir uma memezela athi it is done, it is finished, it's a tetelestai usho ukuthi yonke into ungayithola oyifuna iyafumaneka kuye bazalwane hayi kumfundisi funyaneka kuye yafumaneka kuye ayifumaneka kwamakhelwane ifumaneka kuye kuye kuyonana mani awuhlukane nokunana mani awuhlukane nokutela mani ake uye kuye akamnento oyenzelwe uNkulunkulu sebakwenzela abantu akawenzelwa amazulu amazulu ayafuna ukwenzela umuntu nasebusuku amen aze bakwethe ngegama unani manje uthatha ubilisa amanzi uthatha ukuphekela into mnamethana inyama yamanzi angaya kuya kodwa abanindele uNkulunkulu mawehluleka dontwana ngemithi nje uzame kulelo kodwa mana uxabekile dontwana ina emarket amen ithethe lesicala it is done amen siyakubeka izandla ehlathini Thezolo afanele uma umntwana kaNkulunkulu usindisiwe ungabonakali. Yeah. Amen. Uyang usindisiwe kodwa uvevezele nje. Uyang inside uvevezele nje. Amen. Makwazi ukuma kubatshela abantu I'm saved. Amen. Bakwazi ukukhuluma bakutshele ngezinto zabo nokwazi ukushare. Amen. Kodwa ayinami ngasonga. Batshele ukuthi I'm saved. Amen. Cha, usindise kwakho. Yeah. Ngizofuna amakhoba asindiswe enkonzweni. Ufuna ubona esikoleni lapho ukuthi usindisiwe. Live this life of salvation. Yeah. In a preservative. In a sivikelo imfundiso. Amen. Inento ekwazi ukuthi ikugcina, inesigcino. Yeah. Konke njalo asisifuna sami shaka kuzimala ngesizulu. Inesigcino. Iyakwazi ukugcina imfundiso. Amen. Ikubambe kubeke la. Ikunikeze ifuture ebright. Yeah. Amen. Babaxakekile abanye uthuthu na uxakeka ngalutho ngoba you are serving the living God. Yeah. Sina abantu abasha kanjalo. Amen. Amen tus. Amen. Sekuqedile bazalwane. Sina abantu abasha kanjalo. Yeah. Take this year 2026 njengonyaka wakho. Yeah. Don't live for God. Yeah. Make your vow unto him. Amen. Make your vow unto God. Uthi uNkulunkulu ufuna ukukhonza wena. Yeah. Ufuna ungibonisa izindlela zakho. Impilo yami nawe sima sobabili. Ayikho into engizoyenza ngaphandle kwakho. Ngithembe wena. Yeah. Amen. Ubona ukuthi uNkulunkulu ngeke akuyise kwabantu abasikhala nathi. Ayi, kukhona ama-rams in God. Amen. Kukhona ama-portals in God. Amen. Madoda, asisuphelele insindisweni. U-grade R insindiswe. Kukhona iminyango, imigudu yasemazulwini. Kukhona amakamera asemazulwini. Lapho uNkulunkulu kufanele angenise khona amamakhaya. Aluze. Amen. Akuyise ama-Drankensberg asemazulwini. Ukuthi uma ufika khona uthi yaze yangikhipha le ndoda yami. Amen. Ubuye ungazi. Ubuye batshelisa abantu ukuthi yazi ukuthi ngivela la. Yangikhipha le nto semazulwini nje. Amen. Bavele bathi you are speaking mysteries. Uthi Paul ngiyamazi umuntu. Hallelujah. Simeni ngiyamazi.